Hallelujah. In the name of Jesus. Sivula amabhayibheli ethu bazalwane bangenzeka sivule Genesis chapter number 15 from verse 1 to verse number 6. Verse number 6 Genesis chapter number 15 from verse number 1 to verse number 6. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova ku-Abraham ngombono lithi, ungesabi, Abraham, yisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Verse 2. Kepha u-Abraham wathi, Nkosi Jehova, uyakungiphani na? Ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami ingu-Eliyezeri waseDamaseko. U-Abraham wathi futhi, bheka, awunginikanga nzalo, bheka, inceku yendlu yami iyakuba indlalifa yami. Verse 4. Bheka, izwi likaJehova leza kuye lathi, lona akayikudla ifa lakho, kepha uyakuphuma ezibilini zakho, uyakudla ifa lakho. 5. Wamphumisela ngaphandle wathi, bheka ngasezulwini, ubale izinkanyezi, uma ungazibala, wathi kuye, uyakuba njalo inzalo yakho. Verse 6. Wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngokulunga. Wakholwa nguJehova. Wambalela lokho kwaba ngokulunga. Akholwa wabe sembalela kwaba ngokulunga. Amen. Wakholwa uJehova. Ekholwa yizwi kaNkulunkulu ngaphandle kokureceive something. Yes. Yayingekho into etangible ayiphethe ngesandla sakhe. Wakholwa yizwi. uNkulunkulu after ukholwa wabe sembalela ukulunga. Hallelujah. Wakholwa yizwi kaNkulunkulu. Engaphathanga lutho ngesandla. Kungezekanga lutho. Ngenxa ukuthi uNkulunkulu uthe phuma ubheke inkanyezi phezulu. Ungakwazi ukuyibala. Hallelujah. Uma ungakwazi ukuyibala, uthi njengoba ungakwazi ukuyibala, inzalo yakho iyakubhadala. Wabe sekholwa uJehova ngaphandle kokuphatha into. uNkulunkulu ngokukholwa wabe sembalela ukulunga. Hallelujah. Amen. But in that look, chapter number 8. Chapter number 8. Chapter number 8. Sister Lee. Amen. Amen.
khona ivesi ukufuna sithole la. Cela uqala la 40. Verse number 40. Luka chapter 8 verse number 40. Kepha ekubuyeni kwakhe uJesu isiqubu samthakazela ngokuba bonke babembhekile. Yes. 41 Bheka kwafika indoda uJayiro igama layo ingumphathi wesinagoge yaziphonsa phansi ngasezinyaweni zikaJesu yamncenga ukuba angene endlini yayo. Sikhuluma ngelida njalo leader ishiya abantu baphethe iyalawula ishe ekuthandayo isuka iqonda kuJesu. Hallelujah. Amen. Ayivesanga yaba yayiphonsa phansi. Sikhuluma ngelida, sikhuluma ngomuntu ohlonishwayo. Uyilahle enyaweni kaJesu. Yes. 42 Yes. Ngokuba yayinendodakazi eyodwa kungathi ineminyaka eyi12 yona isifa, kepha esahamba izixuku zamminyanisa. 43 Owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 esekhokhele izinyanga konke abephila ngakho. Ubeke njalo emqondweni ukuthi uJesu i-invitation yakhe ithi uyovusa indodakazi egulayo ena 12 years. Nkosi yami. Invitation kaJesu isho njalo. Yeah. Hallelujah. Ithi uya kwindodakazi ena 12 years. Amen. Esigulela ukufa. uJesu usuka uyakhona. Uma isuke yakhona engakafiki uyakhona uqhamuka umama osegule for 12 years. Uthi akwazi Jesu ukutatazeliswa ingane yentombazanyana nje na 12. Mina selokhu ngagula lengane iqala ukuvela emhlabeni. Mina selokhu ngagula. Ayikho into engayizamanga, ngizame yonke into. Ngifuna namhla sikhulume ngemizamo yomuntu. Ukuthi imizamo yomuntu uNkulunkulu uyibona ngokukholwa kuphela. Hallelujah. Amen. Indlela zonke abantu abayizama zazanywa indlela. Kodwa indlela uNkulunkulu ayiphasisile indlela yokukholwa. Hallelujah. Yes, qhubeka 12 years. Yes. Engena kuphulukiswa umuntu. 44 Weza ngasemumva wathinta umphetho wengubo yakhe. Kwanqamuka masinyane ukugobhoza kwegwazi lakhe. 45 uJesu wathi ngubani ongithintileyo na? Bephika bonke wathi uPetru nababe naye, Nkosi, iziqubu ziyakuminyanisa zikucindezele. Kahle hle uPetro wathi musukuzenza wena umprofeti. Usuzenza ke manje. Uyabo nje. Jesu uyabhamba yazi. Hey. Wena usuzenza nje isikhokho sento. Angijabona abantu baningi. Yeah. Wena ungeke ungathinteki kulabantu abangaka. Yeah. Hallelujah. Yes. Yeah, 46 Kepha uJesu wathi ukhona ongithintileyo ngokuba ngizwile kuphuma amandla kimi. 47 Owesifazane ebona ukuthi kunakufihleka waze yes kana kufihleka weza ethuthumela eziphonsa phansi phambi kwakhe walanda phambi kwabantu bonke isisusa sokuba amthinte nokuthi usinde khona lapho. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kusindisile, hamba ube nokuthula. Esakhuluma kwafika othile evela. Awuphinde futhi u48. Okay. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kusindisile, hamba ube nokuthula. Ndodakazi,
awusindiswanga ukuthi uthinte umphetho. Kade beyithinta imphetho. Yeah. Indlela yonke le ngiyathinteka. Uqinisile uPeter methi Jesu musukuzenza umuntu oaccurate. Yeah. Ukade ngithinteka. Yeah. Uthi awusindiswanga ukuthi wena ungithinta umphetho. Kodwa into ekusindisile ukukholo kwakhe. Into ekusindisile ukukholo kwakhe. Amen. Ukukholwa bathandekayo, ukukholwa kufana unkosikazi angangibhalela ilist vele siyabhalela ilist. Haleluya. Vele siyabhalela ilist futhi akulona ihlazo losize sishuthe yikho lo siyakhathalisa lokho kubhaliwe yikho lokho siphinde sishuthe sisende approve. Haleluya. Sibalekela ukuthi sikwazi ukufika endlini sikwazi ukudla kanje sithenga into wrong. Haleluya. Haleluya. So ngisho ngayibhala ilist, ayibhala ilist, ngihambe ngingene esitolo. Yeah. Kodwa angizophuma nayo impahla. Imali ingenayo. Into ezokwenza ukuthi ngiphume nayo yonke le mpahla ngisho engayibhala yena yonke. Kodwa ngeke ngiphume nayo yonke imali mangenayo. Ngoba imali iyona engikwazi ukuthenga ngayo le mpahla. Amen. Haleluya. Ukukholwa bathandekayo kuyimali. Sikwazi ukuthenga ngayo. Amen. Sikwazi ukulanda ngayo izinto esingenazo. Yeah. Sikwazi ukulanda izinto ebesingeke sibe nazo. Ukukholwa inkosi uJesu. Haleluya. Mangenzeka ufunde nje uMark chapter 5 verse 34. Mark chapter 5. Amlekelele omunye nje. Mark chapter 5 verse 34. Matthew 9:22. Malak chapter number 4 verse number 11. Mark chapter 5 verse 34. No, Matthew chapter 9 verse 22. No, Malak chapter number 4 verse number 11. Mark chapter 8 verse 34. Wayesethi kuye ndodakazi ukukholwa kwakho ukusindisile. Hamba ube nokuthula usukhululekile. Ndodakazi awuphinde futhi. Wayesethi kuye ndodakazi ukukholwa kwakho ukusindisile. Hamba ube nokuthula usuphulukile enhluphekweni yakho. Hamba ube nokuthula usuphulukisiwe enhluphekweni yakho. Hallelujah. Ukukholwa kwakho ukusindisile. Matthew chapter 9 verse 24. Yeah. 22. 22. Verse Chapter 9 22. verse 22. No, Malak chapter 4 verse 11. uJesu waphenduka wambona wathi, "Yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile." Yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Owesifazane wasinda ngaleso sikhathi. Angithi yabo ukusinda okupheleleyo kuvela ekukholweni komuntu. Haleluya. Ukusinda okupheleleyo kuvela ekukholweni komuntu. Yes, Malak 4:11 akanomkhona verse 11. Malak chapter 4. Phela ufunda no verse 4. Yiwo ngitama nje. Ukhona no verse number 11. Funda no verse 4. Chapter 4 Yeah. verse 5. Nomfo nje uzobona. Aw. Ngizokwazi ukuzwa. Izinto zabelungu la. Malak chapter 4 kodwa ngiyazi chapter 4 ukuthi angilazi nje.
Yeah, verse number 1. I'll start with verse 1. Verse 1. Yeah. Okay. Ngokuba bheka luyeza usuku lovutha njengezimo. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabili. Luyakubashisa lolo suku oluzayo. Usho uJehova Sebawothi lungabashiyeli impande nagatsha. Yes. Kuba ngifuna la ukuthi kuyophuma ilanga lokulunga ungazi ku-verse 1. Verse 2. Verse 2. Kepha kinina lesabayo igama lami kuyaphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Liyaphuma litshekule njengamathole esibayo. Awuphinde futhi kuyakuphuma. Kuyaphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Awuphinde futhi. Kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Ngalesikhathi inkosikazi ethi kuyakuphuma ilanga lokulunga wena ube ugxile ku-47 encwadini kaLuka chapter number 8. Yena uzothi kuyakuphuma ilanga lokulunga wena ngapho uyaliphumisa nawe. Verse 47. Hayi wena uyistika lapho ima lapho wena. Uhlahlala lapho uyaliphumisa yena wena uyasho. Yena uzoliphumisa. Okay. Verse 47, right? Owesifazane ebona ukuthi ngeke esazifihla weza Awunyukele futhi. Ivesi engasetha mfana. ebuJesu waqhubeka wathi ukhona ongithintileyo. Awunyuke futhi. uJesu wathi ngubani ongithintileyo? Nyuka futhi. Wasondela ngasemuva wathinta umphetho. Okay, uvesi bala. 44. Awusho ke makanandi. Alright. Liyakuphuma ilanga lokulunga Kuyakuphuma ilanga Yes. lokulunga. Amen. Linokuphilisa emaphikweni alo. Nkosikazi Wasondela ngasemuva wathinta umphetho wengubo kaJesu. makanandi. Liyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Nkosikazi Wasondela ngasemuva wathinta umphetho wengubo kaJesu. makanandi. Liyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Okugcina nkosikazi. Wasondela ngasemuva wathinta umphetho wengubo kaJesu. Umopho wathi nqamu khona manjalo. Ngicela uthandaze Mrs. Mtshali.